Ninabe Nkosi ninabe Silo ninabe kaMdlekombane kulo lonke lika Mthaniya kulo lonke lika Phunga noMageba kulo lonke lika Msizulu ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusiteshi esikhulukazi kumlaba media libingelela mina kufuka ngeshengesho JJ Vedevede bafazi kangile ngonkunzi sematholeni imbongo semaximbeni abaningi bashiya endleleni bemile bekhamsile indaba enkulu esikhuluma namhlanje eyayo inqalabutho wezomculo amaskandi siyayazi ke inqalabutho wezomculo amaskandi ukuthi ke uShwi Nomtekhala madoda akusiyeke uShwi Nomtekhala kulesikhathi samanje sekuShwi Mantombazane ngoba siyazi ukuthi okwenzeka kulonyaka 2022 ukuthi ke iqembu elikhulukazi umculo amaskandi lihlukane phakathi lapha noShwi naye lapha ke uMtekhala njengamanje kusehamba yedwa ke uShwi usehamba uShwi Mantombazane engakusho ukuthi uShwi Mantombazane uzokhipha ialbum entsha sha esihloko esithi ukuhlupheka kwami siyazi ukuthi ke amagalelo alensizwa alo baba nginephutha mangithi lensizwa makhulu kakhulu emculweni amaskandi siyayazi ukuthi yaduma kakhulu ngengoma ethi ngafa ngengoma yayithi SMS yawusahamba noShwi Nomtekhala kodwa ke mina ingoma engikhonze kakhulu ke le album ayikhiphe ngo2015 ethi ngingumoni ngayithanda kakhulu ngendlela esimanga sekhumbula ukuthi le album kunengoma ezazithi asiphephe yona ngoma engangikhonze ngendlela esimanga andike ngangisanami ke ngangiseyithole nami lisagxuma nje ngisayivukana nami kule yaminyaka kwakuyona iminyaka engangiqala ngayo nami kuya ngasesilungwini ngiyozama ukuya ngasethunjini and mangikhumbula lezo nsuku ngikhumbula ngayo le album ethi ngingumona ngoba ngangithanda kakhulu izophuma ke album kaShwi Mantombazane ethi ukuhlupheka kwami ngomhla ka18 November 2022 shuthi njengosoya namhlanje kusele nje insuku ezithi azibe isithupha kushaya lapha ke umhla ka18 bese kuba njalo sayizwa ke lensizwa ukuthi ikhiphe kanjani kulonyaka cela ke udlule ngo share no like no subscribe Mlaba Media.